Thriller. Hey, ngeke uzongitshela ukuthi ngihambe kanjani. Mina ngihamba kanje. Hayi angeke. Ngithi ngihamba kanje. Uthi ngihambe kanje. Mina ngihamba kanje. Thriller. Yabasaba yini? Asambe kanjena ke. Ekanjani? Asambe kanje. Are you kidding girl? Ay. Ekanjena ke. Ay. Amabed, amaheli tshela mina uphethe nama-S, ama-case abadala ebonde ama-X number 10, amayeki kanke abo-3 mina namakuplimisi amawingi inkundla bathi phelisa kazi amashise mami sasebefuna ukungidida bathi teta kinga ngathi ufuna ukuspintsha sikhathi sespinta amabed, amaheli tshela mina uphethe nama-S, ama-case abadala ebonde nama-X number 10, amayeki kanke abo-3 mina namakuplimisi amawingi inkundla bathi phelisa kazi amashise mami sasebefuna ukungidida bathi teta kinga ngathi ufuna ukuspintsha sikhathi sespinta bathi ngihamba kanjani lapho ngihamba kanje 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 bathi ngihamba kanjani lapho ngihamba kanje